Le ndawo yaseDendethu indawo esemaplazini kanti nesikole iBorderson Primary. Isikole esinganakekelwa ngendlela efanele njengoba uthishanhloko waso Colin Mthethwa echaza ngesimo asifica kuso. Isikole like ucingo ngekho lulele phansi isikole ama-buildings akhona bevele ngcolile bekunezinto eziningi ebedinga ukwenziwa in such a way that uma ngifika ngathola isikole singenalo igate ngabuza ukuthi skiphi igate kwathiwa lathathwa namantshontshwa ugesi ungekho uma ngi-check ukuthi ugesi ugcinile bakhona bakubalele 10 years back. Inhlangano yomphakathi Intenga Foundation ibone kunesidingo sokwenza isiphehlimanzi kulesikole ukuze ukufunda kuzoqhubeka kahle kanye nenhlanzeko. uSiyanda Ntenga, umsunguli weNtenga Foundation, uthi lesiphehlimanzi sizolekelela nezakhamuzi zakule ndawo. Namhlanje sila kwaDukuza eBorderson Primary School ukuzohandover iborehole emphakathini kanye nakubafundi bala. Ithina abantu bokuqala abawaphuzile ukukhombisa ukuthi right ukuthi abantwana bengawaphuza kanye nomphakathi wala. Izakhamuzi nazo zojabulele lomsebenzi owenziwe yile nhlangano kulesi sikole njengoba zithi zizosiqapha ngeso lokhozi lesiphehlimanzi. Kade siwathola ngamavaterikani alethu njalo nje kodwa ukuthi uthisha omkhulu akwazi ukuthi anike abakamasipala feedback ukuthi amanzi awekho bese kuyikhathi amanzi etholakala. Uma kwenzeka futhi nawona ama-truck lawa efile bekuba inkinga kakhulu kuyadinga ukuthi abantwana vele babuyele emakhaya ngoba ayikho into engenziwa abantwana amanzi engekho. Siyabonga kakhulu somphakathi, siyathembisa futhi ukuthi sizokwazi ukuthi le borehole elethiwe siyokwazi ukuthi siyigade. Izikole eziningi esifundazweni ziyaphazamiseka ekufundeni ngenxa yokwentuleka kwamanzi.